Wena sendele nkawu ngobuso awusile ekhanda wena mfana. Wena sisiphinki simomoza wamasemba. Wena mfana uyasangana wena. Wena indaba ubulala amagama abaculi. Ulubulalelani igama likaNtencane wena msunwenja? Uyiphazamiselani album kaNtencane njengoba uNtencane ezokhipha njena sesazi ukuthi usememezela ukuthi uzokhipha maduze, uyiphazamiselani umsebenzi kaNtencane? Uwabulalelana amagama abanye abaculi wena msunwenja wena. Wena sendele nkawu ngobuso. Ukwenzeni uNtencane nokwazi insele wena msunu? Nomlomo ngathi amalebe. Bakwenzeni abaculi wena? Ukhuzani uyakwazi ukuyikhulumela. Ziningi izinto eseke zahlukumeza uKhuzani la endimeni kaMaskandi. uKhuzani ngobuhlakani bakhe wakwazi ukuhlukanisa ekumele ayikhulume nekungamela ayikhulume. Siyazi ukuthi iningi kakhulu izinto eseyihlukumeze uKhuzani kodwa agcina ngayikhulumanga. Kuningi futhi agcina ekukhulumile. uKhuzani akalona igwala. uKhuzani uyakwazi ukuyiqonda ngqo insizwa ayidalule ngegama layo maqeda ayitshela amasemba imidakelo. uKhuzani ufana nse nami ukuthi umahluko phakathi kwami noKhuzani, uKhuzani uyibrand enkulu so he has a lot to protect. Mina ngiyibrand encane so I don't have much to protect. Ingakho mina ngi-unlimited ekubeni isidlwangu. uKhuzani is a very professional and wise candidate. Siyazi thina ukuthi uKhuzani kukhona into eyamhlukumeza ngalendlela yokuthi useyahluleka ukuyibekezelela. Wayezophuma uKhuzani asitshele njengabathandi bakhe. Abesingadingi wena msoni wakho ukuthi uzosikhamisela umlomo nokisihlama la ko Facebook usixoxele lamasimbo sixoxela wona kubulala amagama abanye abafana. Mina ukube benguntencane bengizofika qathatha la uhlala khona ngifike ngikuhlusule ngesibhakela wena msonwenja nguqongqothe kulesi siphongo sakho esigcwele uthuvi ngesiduni sesibhamu ngoba umsuni wena mfana. Phela wena mfana ujwayela ukuphosta izintwanyana zamasimba lapha epageni lakho ugudlana nami khuluma amasimba ngami lapha ku Facebook. Manje ngikubambe ngqi imsunu kanyoko. Wena simomoza uyinhlunu mfana wami utshelwa yimina uyilebe wena uyigolo wena. Uyigolo wena mfana wena. Sunu kanyoko golo. Inhlunu lento yenza ngamagama ethu lapha ku Facebook. Asizenzanga nathi ukuthi sibe ama celebrity asithandwa abantu. Lokhu kuduma kwethu akuzobulawa uwe ngaleli toilet lakho okhuluma ngalo libiza ngomlomo. Asobulawa amagama ethu sibulawa uwe wena amalebe ngeindebe. Ngeke sibulawe uwe wena namazinyo angaxutshwa ayelo nobuso obupinki engathi isendele nkawu. Sunuka nyoko. Bengithi angikutshele nje lokho wena nja ngikunyele nje ngoba uyisikhotha mdidi wena umtsinsilo ongcolile wena golo lensha kusho thina singomakhanya. Kade sonu wakho yasidakelwa.